Nginibingelele sizwe sakithi, nginibingelele kuzo zonke inkalo la okuhamba kufinyelele lo mbukiso. Makuthi-ke usanda kusijoyina kulona-ke leli khasi, ngicela nje ucofoze i-like button uphinde ucofoze u-subscribe button. Lokho akudli mali, akudli ngisho isenti. Inganza kwethu ey'nsukwini angisazi ukuthi bekulo singakhi uhlelo-ke olulandelwa kakhulu la eSouth Africa, uhlelo okuthiwa-ke i-Big Brother Mzansi. Beku-season 6 walelo hlelo, since nje loqala beluku-season 6. So inganza kwethu insizwa yakwaNongoma uBravo B uphumile-ke emzuliswaneni wokugcina la obese kumele kukhethwe khona iwina, phinde kube khona abaphumayo then bese kusala iwina. So inganza kwethu kunomculi kaMaskandi, umculi nje ohlonishwayo, umculi onabalandeli abaningi, umculi nje odume ngakho ukuyiphatha mhlambe into ayikhulumayo ivame ukuthi ingaphumi nenhlamba emlonyeni, ukhuluma into isuke inenhlonipho phakathi. uKhuzani Mpungose, uKhuzani Mpungose ke bafethu uyena saziwayo engasho ngithi uvelile ebantwini ekhombisa ukuseka lensizwa yakaNongoma uBravo B ephume ngomzuliswano wokugcina. So inganza kwethu uKhuzani Mpungose usegonyolokile-ke ekhasini lakhe laka Facebook, encoma nje abantu indlela abamsupporte ngayo uBravo B, waphinde futhi wancoma naye uBravo B ukusebenza ngokuzikhandla ekuthenini-ke afike kulesa sigaba ebese efike kusona kuyona-ke iBig Brother Mzansi. So inganza kwethu ngizokufundela nje amazwi kaKhuzani awabhalile laphaya ekhasini lakhe laka Facebook, amazwi kaKhuzani abheke kuyena uBravo B, kanjalo nabantu abakade bemseka uBravo B. So afundeka kanje: kube uwinile besizobonga kakhulu, kodwa namuhla siyabonga kubona bonke abantu abafake isandla, bathatha isikhathi sabo nezimali zabo bavotela leli qhawe. Ukuzinikela kwenu kusho lukhulu kakhulu, siyakubona futhi siyakwazisa. Lokhu kukhombisa uthando olukhulu eninalo, hhayi njengomuntu kodwa nangokumsebenzi awenzayo. Nakuba engaphumelelanga kulesikhathi, kodwa imizamo yakhe ayilahlekanga. Usebenzile ndoda, wayimisela, wabeka igama lakho phezulu, futhi abantu bakhombisile ngokucacile ukuthi bayakuthanda futhi-ke bayakusekela. Ukungawini akusho ukuphela, kodwa kuyisikhumbuzo sokuthi kusasa kube ngcono kakhulu kunanamuhla. Siyabonga kubo bonke abavotile, abakhulumile, abakhuthazile, nabebelokhu besebenza ngemuva. Konke enikwenzile kuyabonakala futhi kuyahlonishwa. Akukhona konke esikufisayo esihlala sikuthola empilweni, kodwa uthando, ukweseka nokwethembeka kwabantu kuyisibusiso esikhulu kakhulu kunoma ubani ophila kulo mhlaba. Amazwi kaKhuzani ewabhekise kubantu ebebekade besupport uBravo B, waphinde futhi wakhuthaza uBravo B ukuthi ukungawini akungasho ukuthi sekuphelile, kodwa lokho kusho ukuthi kusasa kuzolunga. So ingaza kwethu uKhuzani Mpungose ube ngomunye impela osaziwayo abakhombise umeseka uBravo B. uKhuzani umculi kaMaskandi, mawuzothi uyabuka uhlelo iBig Brother Mzansi alihlobene nakancane noMaskandi, but uKhuzani as umculi kaMaskandi, ucula umculo othathwa njengokuthi umculo weqhaza amabhinca, but siyambona eparticipate ey'ntweni ey'ngathinti uMaskandi. Uvotile waphinde wanxenxa nabalandeli ukuthi bayivotele le nsizwa, kodwa-ke ngeshwa amavoti akhe kwakhona omdlulayo ngamavoti. So wagcina ephuma uBravo B, kwawina intokazi uLiema, intokazi yase-Eastern Cape. So ingaza kwethu awubhale kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho. Ungakhohlwa ukulike ivideo, usubscribe kwi-channel, siphinde sihlangabezane ngokuzayo.